Bafowethu ukuthi nje South Africa siyakwazi ukubekezela futhi South Africa siyakwazi ukuhlonipha. We have taken a lot of nonsense njengabantu base South Africa. You know? Sasingekho happy kuqalwa le madlanga. Yabo? Because umuntu owaqhamuka nalezi insolo ezijulile umuntu oyiphoyisa umuntu omthetho. Yabo? Kodwa manje kwazosungulwa iCommission. Yabo? And now yasungula iCommission. Ikhona njalo iNPA kanti inomsebenzi weNPA because ngasikhathi kuphuma lama allegation kwafuneka kuthiwa NPA take over. Checka kwenzakalani? Phenya labantu ababoshwe labantu kusho uphi kwiNPA again. Qhamukile manje umnumzane Cyril Ramaphosa. Again. Sebekhona abantu esekufuneka baphenywe. Uthi futhi isekela minister lelika Senzo Mchunu Khathala aqala again lekhuze futhi lenze luqoke ithimba elizophenya again. Kanti bafowethu siyakuphi bafowethu eSouth Africa? Kwenze njani? Zishaphi eMsouthern? Bafowethu ngazi funeka manje again kuphenywe elinye futhi ithimba elizophenya abantu abasoliwe ngobufakazi babo kumadlanga. Angisa-understand. Okay. Isaqhubeka njalo emadlanga ayikakalokhuzi ayikakapheli isaqhubeka. Imadlanga ayisaqhubeka. Usinona usekhona useona ngitshela ukuthi kwenzakalani before ngiqede le video ukuthi kwenzakalani ngosinona namhlanje into ebengiyibheka kakhulu ngifuna ukuyizwa le yakhe yama drugs. Okay. Labantu kwethiwa kufanele bephenywe ke ulokhuzana kuthiwa kufanele qowe ithimba ezokuphenya uMajor General Sinona ukhona no Major General Richards Shibiri no Brigadier Mbanjwa no Brigadier Richel no Sergeant Fani Nkosi abantu laba kuthiwa kufanele baphenywe lapho yabo engicabanga ukuthi labantu ekuthiwa kufanele bephenywe ke it's according to the report le ayisayitholile ingxenye yereport asayitholile kumadlanga ngicabanga ukuthi is according to that report. And then ebese siya lapha ke kuma laba baba oban o EMPD laba one suspended chief uJulius Mkhwanazi funeka phenywe naye. 2 uMPD officer uBafana Thwala funeka phenywe nayo. uMPD officer uAiden Mackenzie funeka phenywe naye. 4 EMPD officer Kadishna funeka phenywe naye. 5 former city manager uDr Among Mashazi funeka phenywe naye. 6 EM Fleet Management abasegruleni bonke lapha igruleni yonke le khona no human resource ulinda no number 8 khona no legal advocate Khami khona no Fantivert ifuneka iphenywe igruleni lodwa leli ekufuneka liphenywe bafowethu yabo yini umsebenzi weNPA ngizibuza lokho abantu laba kufuneka bephenywe yabo asazi ukuthi njoba isaqhubeka imadlanga mhlawumbe I'm giving you a benefit of a doubt mhlawumbe labantu kwivideo yami bengiyiconcern ngabo ukuthi uShadrack Sibiya uphi uShadrack Sibiya bafowethu uphi umchunu yini umchunu engekho kule list mhlawumbe it's too early ulinde a full report from ikumadlanga ukuze ukuthi abaphenye noma ingoba nakho mhlambe kunophenyo vese oluguqulayo ngale from komkhwanazi nakuphi ngale angazi ngiyazama I'm trying to make a sense kumina ukuthi ngempela yini engaveli uMinister Mchunu Senzo Mchunu yini engaveli uShadrack Sibiya ngiyazama mhlambe umongameli ulinde okay kahle noma kufiwe bafowethu yabo akudingi ukuthi ube isimuncwane okay
ake siyeke manje kumadlanga le namhlanje. Let's go back to madlanga namhlanje. Imadlanga namhlanje into ebengiyibhekile niyakhumbula ukuthi I think 3 days ago kuvela indaba ukuthi inkosi Malanga le ya recover ama drugs ezizumbulu la kwihaba le yala eThekwini izizumbulu zama drugs nakubula zathathwa zagcina seziya ngapha ku Potchefstroom angazi kuphi ziyofihlwa for angazi ezo eyokenza lapha nabo. Okay, umbuzo ke namhlanje ke uyabuza ke ucommissioner Baloyi ukuthi okay ama drugs aya kuphi 1 2 baboshwa yini abantu apha ama file yini eyenzeka yabo. Hey indoda angene enhlangene indoda ayinawo umbuzo ayinayo ianswer impendulo eqondile ukuthi kwenzakaleni obani ababoshiwe ngabantu ababoshiwe malelana nama drugs yini exactly aphelele kuphi aphi yini eyenzakalile wabopha bani yabo washone kwathiwa no awukwazi ukuthi ube uwena umphathi omkhulu kuma Hawks uwena ufikile nakwisini uwena othole lezi lezitholakele uwena ekufuneke wazi ukuthi kwenzakaleni uwena ubusuthi awazi yabo. Hey usinona bafowethu ngiyajabula ukuthi ukhona ke kulolu uphenyo kodwa ngicabanga ukuthi umsebenzi weNPA awusekho ngendlela engibona ngayo awukho umsebenzi weNPA umsebenzi weNPA uma ngabe ukhona noma mhlambe ingoba ithimba eliningi kwiNPA nakhona kugcwele imgulukuthu angazi kodwa nje ngicabanga ukuthi la bekumele ukuthi la kube khona abazoboshwa la bebe nama answers yabo ngoba angazi noma ulokhuzane lo uprima phase ukuphi lo balo prima angazi ukuthi ukuphi kodwa ngicabanga kunawo sekuruleni kodwa ngicabanga ukuthi kukhona abantu ku NPA sikhona isandla semfene ku NPA iNPA yethu ke nje ayisebenzi bafowethu dead finish igijima kuphela makukuthi kunama narratives ezezepolitiki kunama propaganda aphushwayo and stuff like that ihambe iyoholda izinto kube ngathi yagijima nazo kanti no ayigijimi nalutho ayiphethe lutho ayina nombolo nje umbhedo yabo. Kodwa nje uma uthi uyabheka uthi uyalandela lezi zinto uyabona ukuthi no there is more to this. Umongameli uCyril Ramaphosa uyibekile lento wakhuluma ngayo kodwa nje uma usuthi uyayilandela ukuthi iqale kuphi ezezolukhuza ezothi sifike kanjani la angazi sifike kanjani balele emakhaya kuthini ukubona kwenu thina nje sinikeza ulwazi ngalendlela nathi suke sabheka ngayo ukuthi ngempela ithini lento njengoba siyabahlali base South Africa when uyibona kanjani lento ucabanga ukuthi ikuphi la ekwrong khona kwenzakaleni kodwa nje isimo esibhekene naso si serious eSouth Africa isimo sethu simanzonzo make no mistake simanzonzo isimo sethu ezomthetho wethu ngempela has been captured everything through the judicial we in a mess serious mess asazi ke I'm sure uyagcina uSinona namhlanje uyaqeda ngaye namhlanje ngoba sebemgcine for 3 days cabanga ukuthi kodwa nje izinto ezibalekile uSinona uyahluleka ukuziphendula yabo. Ngiyanibonga ke nonke emakhaya nanokuthi ningilalele nanokuthi ningilandele bafowethu ngiyazithoba kunina thank you so much nginthanda nonke emakhaya nama comment enu bafowethu ahloniphayo nanjani ngiyathanda bafowethu ukuthi as engageni nganza kwethu asiphileni yabo asiphileni abathi mabe kwenza konke laba ikhohlakala kodwa thina besithole sinobumbani ukuthi siyakwazi ukuengage siyakwazi ukuphila siyakwazi ukukhuluma ngezinto kungaze kugcine kuhlangana ukuthi yini esiyenzayo siya kanjani phambili yabo so wina kanjani so together bafowethu we can do more so uthuma mina akathumekanga uwabuye ngaphethe lutho uzaloku esilethela ama commission nangesasilethele olunye uphenyo okuzofuneka uqalwe indoda yamajazi ukhathale. Thank you.